asazi noma kuzohlaleka phansi ikhulumeke lento noma ilungiseke lento eyaqhamuka ukuthi wabulala uma wakho. Siyethusa indlela ekwenzeka ngayo ukuthi ngempela bangagcina belimazene singasazi isixazululo salapha uboze babophane bafikisane ezinkantolo. Mina mamkhulu ngikwenzeni kangaka emhlabeni ukuze ungibhece ngegama elikhulu kangaka lokuthi ngabulala uma. Awukho into ongenza wena futhi ayikho loo nto angazi ngisho mina leyo nto. Angazi ngisho loo nto mina. Khuluza kayishongo loo nto mamkhulu. Uzothini ungavumi kwamnika imali? Shembe Uzothini ungavumi? kanti imali kwakho ekungivumisa Mina Khuluza ngitshelwanga mina umuntu ongaphandle ukuthi unika imali. Ngitshelwa ingane yakho yasendlini ukuthi wena wathola imali. Usuphikile wena ukuthi loo nto awuyazi. Njengamanje kumele adale umsindo ozodisolva yonke lento. Kufanele shift focus bese sibheka lento ayenzayo kube ukuthi sidla yona silala yona sikholwa yona khale kakhicileke. Mina ngiyibeka ithi bhadla into anginayo mina into engiyishuga khothayo. Manje mina lapha ekhaya nijwayele nje ukuthi umuntu mefuna ukuphika agcine ngokuphika kwakhe. Mefuna Ngiyavuma futhi into engekho. Ngeke ngize ngivuma into engekho. lento nje Manje ufuna ngenze njani? Ngithi ngiyavuma ngiyangidakela. hayi kulungile. Uyangizonda uyophinde futhi wena uyobhekana namacala Wena Khuluza uyayazi into uzonda mina ngingazange ngikwenze kodwa ekwazi ukukodwa ukuthi ngeke bayivale inhliziyo othanda ngayo umama noma bangazama ukwenza abazali kuwena. Wena Khuluza qhubeka wayikhuluma nje lento umamkhulu ntakakhulu uhlula nje ukuxolisa ngoba mhlambe uyitshela ukuthi wena anti ngophinda ngibheke lo bani kanti cha kinayo amehlo kumbheke Boba udadewenu lizalwa ngosazoyena. uyayenza la 300 engangikupha wona Khuluza ukuthi uthenge nama-fruits. Yebo Ngiyavumelana nokuthi kufanele uhlengiwe axolise ngoba veli into ayikhuluma. Yima wekhuluza lalela indaba. Lalela. Wena emkhubeni yakho ungamfaki uGokuthobo lapha emkhubeni yakho. Ungalingi uzumfaka uGokuthobo lapha emkhubeni yakho. Wena Khuluza kade wangiqala. Hayi manje. Uyazama ukungihlukanisa noma kade ukho. Ulungile ngihlukanise noma kade ukho. Wena kade wangiqala. Kufanele uzokhathala. Njengamkhulu uThobo wayekhona. ngikwenza kade ngaqala ukwenza ngangwenza mano Uyazi wena. amawushuzana wazona amawushuzi leza kwenza Unemkhuba wakuphelelwa sizolile nje. hayi bo Ngijabhile ukutshengisa ukungahloniphi kukaHlengiwe. Kuyangijabhisa kakhulu ngoba noma ngabe kuthiwa ngiyakubona ukukhuluma ngale nomuntu kodwa mase ukhuluma naye umqondile ngqo. Umuntu omdala kunawe ukhulume weqe ngale akubukeki. Qhubeka futhi ukhulume ngisabela ngizokukhiphela zakho. Ngigeze izandla Ngizokukhiphela zakho. Musa nje ukusebenzisa mina. Sanje ukusebenzisa mina. Bese Khuluza baqhamuka nemali baphambili kwena. Ngenelela mkhulu. Inhloso yami la ukuthi makandoko uvula amehlo. Yini wena ungavula amehlo? Yini ungaboni labantu babeli ukuthi bayasiqhatha? Kunaloko udadewethu uthula ufuna ukukhuluma iphutha waphendula into ezibili ezintathu wathula. Nanti iqhude elisebenzela imali elitholile ugoxa. Leli qhude lesibili uGokuthobo. Ababona kahle ukuthi mangasebona bakhuluma iqiniso. Khona okuzobalahlekela. Ongcono mina angilahlekelwe udadewethu. Noma udadewethu alahlekelwe yini. Yabo nje lelo things le angifuni nje nani uyicabanga ngisho ngilele. Ayikaze zingisize indawo mina. Kunaloko ibenefit ebona oGokuthobo benokuxana. Mina zange zingisize indawo nhlobo. Ubuhlungu ubona umndeni wami uhlakazeka
ekubeni nomndeni ufana nokuthi benguqoqile mina ngikhuphuka nawo intaba sesifikile entabeni uyahlakazela Ziggo wings on one side, original emva kwayo yonke into engiyibonile namhlanje ngidecide ukuthi ngibizele uSimangele endaweni ayithandayo yey'mbali ukuthi mina naye sizokhuluma ngoba kuningi ngikubonile emva kwe-retreat ixabana kwakhe ney'ngane zakhe nathi saphinde saxabana so I think kuzoba i-opportunity enhle for mina naye ukuthi sihlale phansi sike sikhulume. Hello, ngiphi? Alright, so ngifika la ngaphakathi. Ngila ngaphakathi. Ey'mbalini eziningi. Sure. Kuhle futhi ukuthi uSimangele azi ukuthi noma ngathiwa sixabene but ngisanayo i-care for yena. Njani? Kuyaphila njani? Ngifile. Ngiyabonga ukuthi u-honorishe i-invite yami. Oh, ndi-invite noma uzongithenga imbali? Ya ngizothenga imbali kodwa kufika kwakho ngiyabonga. Lingifonele-ke idlisi lifuna ukukhokha imbali yami lithi asihlangane kuphi enesari sengifikile-ke shame ngiyambona ukuthi manje ngifuna ukuketch up bathi saxoxaxoxa Ngifuna ngibenzeke ngala mhla ngihamba nezinto nje engayithandanga mhlawumbe nawe ungayithandanga yabo. Into engifisa ukuthi mina noSibangele sidlule kuyona mase sihleli phansi sikhuluma ukuthi ngafana ukuthi ngamthuka mengithi wangidlisa because mina ngangifuna ukuthi ezokuhlula. Anokuthi ngiqolise nje ukuthi ngithi wangidlisa because I knew ukuthi if it came from me engizokushaya of which wrong ukuthi ngisebenzise amazwi ukukulimaza. Oh, kunzana ungena ngembali ukuzocacisa yonke into ayishilo lapha kuningi okwenzekile kahle kuningi okwenzekile kuningi okukhulumekile konje neyamadlesana for a person that I think knows me better. Ngiphatha kabuhlungu because manje sekudlule konke umsindo usuwehlile nami sengibona umonakalo osuwenzekile ngezinto engiyikhiphe ngomlomo wami so kungiphatha kabuhlungu ukuthi kusam-affecta namanje. Lo past 3 years ngibe trauma izinto lesade zihlula kuzona then ngabamba i-enga yami ngase ngikhiphela kuwena because wena okade useduze. Ngifuna ngicabanga ukuthi beku-serious so mhlawumbe nami I have to be blamed or to take accountability ukuthi angizange ngiyinikeze support enough mase kwesikhathi sami sokuthi ngikusupport. She's been pouring on me all of these years. Njengamanje into ebalulekile ukuthi mina ngithi pour back to her for healing yethu sobabili kufanele siyophola into ebalulekile ukuphola kwethu and ngeke siphole uma sohlanganisa umjolo nokuphola. Ake sithi kuma kancane la emjolweni ke sibheke ekupholeni ngoba kanti siyakwazi ukuhlala ndawonye noma singathandani. Mina ke ngilimala kahle but mina bengicabanga ukuthi wena uphilile ekhanda bekwasibonela lento yokuthi amandla amangakuwathathaphi mengikhala wena umduduzayo uma kufanele wena ohlalula uya-understand. Angizange mina ngizwele kakhulu le yanto but semasifika la kwayima ngizoyithwala umthwalo wokuthi ngilimele la ngiphuma khona. Mina bengingalimele kuwo wonke lo 3 years bekuwukuthi ngiyayibuka ingane zami ziyangidakelwa it's fine and wena you were there shuthi ngalesikhathi mina ngingalimele wena ukuthwala uyi-shield yokulimala masifika la ulimele wena mina ima ngiqala ukuzwa ukuthi kanti ngilimele fanele ngabe manje ngi-power back to you. Kuyangijabulisa ngoba iyona into engikade ngifuna all along uSimangele ukuthi ayibone ayi-recognize ukuthi hey
udladla kahle kahle ulimele akekho right. So umoya wami ngaphakathi uba nokuxola nokujabula. Manje uthini? Angisho ukuthi asibuyelane. Sengisho ukuthi ngale conversation esesibe nayo nokureplace kwami imbali. Awuphele imbali ngiyithatha manje ngiyibeka endaweni yayo. Ake sifunde ama-friends. Ubuye uze ekhaya sizophatha ikhaya lakhaya li-empty nawe uyazi ukuthi safika kuyihlathi sobabili lapha sisebenzile ukuthi libe yinteleyo. Akabuye ekhaya sibone ukuthi senze njani because she enjoys that space and lesa space sokuthula. I think nginomsebenzi okufanele ngiwenze apart from ukuthandana ukuthi ngithi pour back to udladla because ulimele isikhathi sonke sesekhaya sesila ngipholile uqala yena manje uya-react towards yonke into ebiyenzeka. Ake sifike kutshwala wedladla ngoba singaphuzilanga esithandana kodwa class kasibuyele khona nje Uthini? nasi zami hhayi-ke ibhonasi-ke mntanami hhayi uma ethenge umuntu wenhlanhla udladla manje uthenga imbali enye seyivele zibe u-2 hhayi ibhonasi ibhonasi asihambe ekhaya mntanami cela umbekele efront badlaza zozayithatha asihambe ngiyabonga so kuya ndinika ekhaya mngani wami Ngahamba manje. hawu kanti ungibiza yasugabhile ukuthi Ngiyakala boy. hayi awuthi ukuphole nje noma u-3 weeks hawu akakalo ngena insuku ey'ngakhi usefuna ukuthenga imbali usefuna yahu shame she misses me and I miss her as well. Yeah, we've never been apart this long. In fact selokhu nje savumelana unye uba ngapha ekhaya isikhathi esincane asikaze sibe apart from each other. Siyakhumbulana nje kahle kahle manje nakho-ke siyaphuma sihlukene phela hayi akuhlukane sihlukene-ke weba kumlokothi uthatha ushansi. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out emva kokucindezeleka nje emoyeni kade sihambile sekuyi-retreat njengoba ngidecide ukuthi namhlanje ngenkonzweni kuningi okungilethe lana nanokuthi ngifuna ukuqhubeka nami ngifane nabanye umama ngigqoke umfaniswano wasesontweni kodwa angikwazi ukuthi ngimane ngigqoke nomfaniswano wasesontweni engabhabhadiswanga ngokwasesontweni. Kahle kahle inhliziyo necala ayinako ukuphumula. Ngisenkonzweni impela and kuyaculwa kodwa nginalokho nje ukuthi ngike ngalimala emoyeni ngaphinde nami ngalimaza emoyeni. Ake sibale ntokazi sifuna ukuthi sixoxa kancane. Awujahile kakhulu. Hayi singasana kakhulu. Bazokushiya kodwa abanye uhambisana nabo. Hayi izohamba ngedwa. Okay, hayi kulungile. Ikona okujabulisa kakhulu-ke lokho ngizothola ithuba lokuthi-ke sithi ukuxoxaxoxa naye. Phela ngigcine ngathi nisazoba naleya meeting yenu la zibe sigcine wathi sizosela indawo yombhabhadiso. Ngisho ngithi angi-check-e ukuthi-ke kwenzakalani. Nihambe kanjani emhlanganweni umbhabhadiso siqhubekene nokuhlelela yonke leyo nto leyo-ke. Gogo angifuni ukukhuluma iphutha. Ngilimele emoyeni kakhulu. Angifuni nje ukukhuluma iphutha ngilimele emoyeni kakhulu. Nginanemibuzo engiyibuza yona ukuthi kungani manje. Lento engidla kakhulu ekutheni indlela engikhulume ngayo nogogo Xaba ayibanga right njengomuntu omdala. Ugogo Xaba ube yiyona yonke into kuthina ekutheni iy'nkinga zasekhaya. Okay, nisakhula nje nisakhula. Iy'nkinga zasekhaya kusaphila abazali bethu yena muntu ozaziyo. Iy'nxushunxushu zasekhaya njengoba kunokuphithiphithi engathi angazi ukuthi ngabuchaza ngithini kunokuxabana namhlanje siyahleka kusasa asihleki yiy'ngane azihleli kahle. Yena uyabazi ubuphithiphithi lobu ukuthi okay kwenzakalani yini efanele thina siyenze ukuze lo phithiphithi kuphele. Kodwa ekugcineni ngimbona yena
egamanxa kulokuphithiphithi angisho njalo eqhubeka nako ukuphithiphithi enkulumeni esasihambile nje kuyohlala phansi ikhulunywa nga-end apha sengimphendula noma kanjani ekubeni mudala ngangenziwa ukudinwa nanokucasuka ukuthi yabo kube kwakuya ngokwami isifiso sami ukube kwakuwuntanga wami ngangizombamba ugoxaba anginankinga naye kodwa angimdingi iduzane kwami angifuni ukhuluma futhi akekho futhi kubone enginenxa nabo kodwa ababe kude nami ngoba ngisabathemba empilweni yami engikuthandayo ehlangana ngokuthi khona lento ethi mawusuwedwa unembezo yabuya ukuthi awenzanga kahle ya iloko ngikufunayo ukuthi uyakwazi manje ukuzwa uma into ingekho right ubone ukuthi unile lana la ngoba kahle kahle vele uma umuntu unonembeza kufanele ukuthi uyisole uma ukuthi wenza into wrong but-ke kulungile sesikushilo lokho ngokuthi ukuthi-ke uzwile nawe ngaphakathi ukuthi lesasimo kwangawena mhlawumbe sho ukuthi kwakufika idemoni elisebenza kakhulu nawe phela lizokulwisa njengoba uthe uqala ukukholwa vele inkinga lizoqhamuka izimpi zizoba spiritual ziqhamuke noma engayiphi indlela kodwa zizobheka ukuthi uqinisile ngempela yini manje yanje intombi awuyuredi-ke ukuthi-ke siqhubeke nokubhabhadisa-ke kule simo kusona-ke njengamanje hayi ubhabhadisa ngizobhabhadiswa akukho kuzongishintsha endleleni engiqalile ubhabhadiswa ngisayimisele kakhulu ubhabhadiswa ngoba ngizimisele ngokuthi ekugcineni ngifake umfaniswano webandla ngibe umama ngibe nesisindo nami futhi-ke mawuthi siyaqhubeka ngendaba yebhaptism-ke cabanga ukuthi-ke sese-next week icathi lona zonke ngaba right uma kusho no-right ngalelo sonke ya next week ngizokhuluma nabaholi siqedelele endleki sidlule kuyona ngoba the following week nathi sinezinto kanti sizophela nonyaka sozobe silungisela iy'nkonzo zokubonga unyaka ngiyabonga-ke sona sanga-ke ayikho inkinga beke kubekele ngifuna ukuzwa ukuthi umi kuphi siyaqhubeka yini hayi siyaqhubeka hayi sungahamba kahle-ke basikhulekele kodwa kuqala abegameni likaJesu Kristu nangumfana wakho kuyingcwele njengoba ngihamba manje enkonzweni ngizizwa ngijabulile kakhulu ukuthi ekugcineni kuzobhabhadiswa ngizobhabhadiswa inqubekela phambili izoba khona empilweni yami Thokoza khetha uvuka njani? Iyahlupha inetwork kuleyo ndawo yakho uyangizwa kodwa? Ngeke ngingalali mina ebusuku. Ngingalali emini, ngingalali nje kungafiki nginola Madiba. Ake ngifonele ukhobela wami manje ngibuza umonakalo owenzekile ngempela ukuthi kungakanani ngoba iproblem yami yodwa ngiyazi ukuthi konakele kodwa yini esilindele mhlambe konto ku-chicken uMadiba-ke yena vele ngifuna ukumqonda nje ngiphatheke kabi baba la ngithola ukuthi impande le eyedlozi kukhona umntwana osetshaleliwe la etshalelwa ngingazi kade futhi etshalelwa uNtoko ehlangene nomamkhulu lo mfazi ungiqhathe nomndeni wami into kahle kahle ebengelula ukuthi siyinqobe ukuba ngikhona le route le ngithathana lo mfazi usiswami ungiphathe naye awundela uma uqeda lingekho elibe ngilenzile kuyena mina nje ngenza le nto athe ngicela ukuthi ngimenzele yona ukunjwasisa ngiyamdinga lento yenziwa uMadiba ukuthwasisa iy'ngane zaGobela untshontshe ipande kaGobela through iy'ngane zakhe nodadewabo ngaphezulu ubuthakathi ngegama nje liphelele umanje nje uNtoko uMadiba uChicken bahlangene mntakwethu angeke ngikhulume lutho ngoMadiba ngoba ngamane bangilwise kunokuthi mina ngikhulume kabuhlungu ngoMadiba lo othwasisa uChicken bamtshalela impande yami ngale kwami ukuthi ngazi
Angiwathi ngihamba nawe yazi. Thokoza. Kumele ngicabange ngisheshe. Funa ngimthole la igezela khona abantu. Kanjani? Ngizothumela umuntu ozoyohlola lapha ngaphakathi. Ngikhokha imali yami nje ahlole umuntu. Ngifuna ukumprovela naye ayiprove emphakathini ukuthi kahle kahle uyingqulathi. Kahle kahle umqambi manga, kahle kahle uyisangoma samanga sobumnyama, usebumnyameni, usebenza umnyama. Wonke umuntu ongena la usuke nje kuyodlalwa ngaye. Ngimprovele, uzongiprova-ke lapho ukuthi hayi uyisangoma uqondile. Mefike wabamba lo muntu engimthumile ukuthi akusiyena igama uthunyiwe uye kudlalwa ngaye, ngizombona lapho. Uyavela usathane wakhe efuneka azi ukuthi kwakukhona intombazane yakamhlongo. Okay. Mina njengomuntu engimaziyo uMandisa mina bengicabanga ukuthi lapha mangimtshela le hanto mhlawumbe ubezokhala or ubezophatheka kabi. Into engiyikhuluma ngenhliziyo yami ngithi Nkosi, uma nginesono engingazange ngize ngisivume ngiphunyuke kubafundisi ngihambe nalo ulwandle.